chapter 11, verses number 1, 2, and verses number 6. That will be my point of discussion with you. Initiation memories, again, memories, because it's cutting to the memories. So you just bear with me. Hebrews 11, verses number 1 and 2. Elamity. Now faith is the assurance of things hoped for, the evidence of things not seen, for by it the elders obtain a good report. Learning from the lesson class, we call bless the Lord. Kepha ukukholo kuyiqiniseko ngezinto ezithenjwayo, kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo, ngokuba okhokho bafakazela. Masters, our Father, we pray that even as we look to your word, we pray for understanding, we pray for clarity, we pray for simplicity for the sake of application, that after we have read your word, so we experience finally. In the name of Jesus Christ, amen and amen. The Amplified Translation says, now faith is the assurance, the confirmation, the title deed of things we hope for, being a proof of things we do not see, and a conviction of their reality. Faith perceiving as real fact what is not revealed to the senses. Faith is the assurance. Faith is the targeted. Singabe manje lo chaza ukukhona ufuna ukusibeka esithombeni sokuthi ukholo luyini. Uthi ngakho ukholo, it is the substance. Ukholo, it is the reality. Ukholo, it is a confirmation. It is the assurance and the target date of what you hope for. Of course. He says there is something that you are hoping for. Khona uthemba ukuba yiyo, khona into othemba ukuba nayo. They said to ukholo yiyo. The right God. He says faith is the target date of what you are hoping for. Uthi manje wathola ukholo, lo themba ukuba nakho sowubonile. Faith is the target date. Faith is the assurance. Faith is the reality. Faith is the substance. The right word has happened. What again? Now faith is more from what is to call you, who call you, simply say, Saloko Wetimba. Amemazi ultimate control tembayo. Ukuthi uzoba yona noma othembayo ukuthi uzoba nayo. Uthi make one isithombe ithemba. Uthi angotshenga ukholo. Ukholo isiqiniseko se-fulfillment. Ungaba naso isithombe kodwa kungabi njalo. Mampinde uthi ukholo luba isiqiniseko sokufezeka kwethemba. Ngoba ithemba isithombe salokho ozoba yibona noma isithombe salokho ofuna ukuba nakho. Ithemba. Kodwa ukholo yisiqiniseko sokufezeka kwethemba. Ushuthi wonke othembayo ukholo lungekho uyofetha empile engazange wabona lokho kwethemba. Faith is the assurance. In New Living Translation, faith is a reality. Faith is the reality of what you are hoping for. To simplify that,
ukholo lungalilo hayi ukuthi into nje ucabanga. It becomes a reality in a sense that uma umuntu enemali yesinkwa endlini abesasho uzothenga isinkwa uthi uzodla isinkwa kodwa isinkwa singekho okunemali yesinkwa endlini. So imali has become a reality of what you are hoping for. Ukholo becomes a reality. So accessible what you are hoping for it, but you have a proof of it in your faith. Ukholo is a confirmation. In confirmation, kwesinye isikhathi mangizohamba ngiyacela ukuthi la ngiyabona bangisendele i-confirmation yehotela ne-flight. Le phepha lisuke lithi ngiphakathi ngingekho phakathi. So makukhuluma ngabantu abasendizeni nami ngiyabhala kodwa ngisekhaya eShepstone ngibhala nabantu abasendizeni. Faith is the confirmation of what you are hoping for. No matter how feel is in corner because faith has confirmed it to be possible. The statement sama sithi make ngabona umphetho ngaphili. Make ngawubona lo mphetho uphila lokho. Usho lo mama uthi mangibona umphetho ukuthi umphetho izophila. Akanayo into angayikhomba except her faith. Also, ukholo is a confirmation for possibilities. So, to our proof is entitled it. It's proof of ownership. So, the moment you present faith, or find a document of ownership, as Paul said, what a document uJesu akwazi ukubonisana nomunye umama uthi uJesu indodakazi yami igula kanzima ekhaya khona madini. uJesu uyamsiza umama waqhubeka wamlandela uJesu wathi hayi lenkinga ekhaya umsindisi wamzela. Bese lithi iBhayibheli bathi abafunda Nkosi ngoba siyabona ufuna ukumsiza mxoshe. uJesu wajikela mama ngibhizi nabantwana bendlu kaIsrael zogcina ngawo ukuthi uhlehle umama wangahlehli. Yini abangahlehle uphethe proof of ownership. Title deed uphethe proof of ownership. Manje yona ayithi siyabonisana ithi kunje. Ngicela nithi amen bazalwane. As people this document I'll negotiate. So umama wenza after Christ had petted this proof of ownership. Ingane yakhe izophila ngalo Jesu. So uJesu uzama ukunegotiate le document. Kanti i-document enganegotiate i-title deed. uJesu mama yima ngemuva ngizoku-attend yima ngemuva ngisabheka abantwana bendlu kaIsrael. Kwathi umama ayibone lento le document ethi yoma ngemuva ngiqale ukubhala bese mama waqhubeka wathi ngilana umsindisi. uJesu wathi no bengithi ngimzama kahle akezwa ushintshe indlela ngikhulume language yasesigodini ngithi mama ngiphethe isinkwa sabantwana akulungile ngithatha isinkwa sabantwana ngisinikeze izinjalo. Wabheka kule wathi ayikho into enjalo. Isinkwa sabantwana senzenjalo. Wasithi yazi Jesu mina into ngizokusiza wena ucabanga ukuthi masiphanza usaba isinkwa noma siphanza ukuthi nje kushintsha igama wathi uyivuthuka but it's the same brand. eBhayibhelini lapho kubhalwe ukuthi wathi umama nazo izinja zidle imvuthuke wena ngoba badlulana. That's what faith does. It does not negotiate. Ukholo lutho kuzoba nje ukuthi alindaba ukucabanga nomunye wenzana ukholo lutho kuzoba nje because it is a proof of what you are hoping for. Now faith is the substance of what you hope for.
the evidence of things we do not see. Which are not only that faith is a proof, it also becomes an evidence. It will fires of no was this possible. Uthi ukholwa ufike uthi mina ngisiqiniseko saloko kwethemba. Mose ukuthi ubufakazi bokufeza kwaleli themba uphinde kusukume lokholwa ukuthi ibini ufakazi. Kuthiwa into yenzakala uma unokholwa uyakwazi ukuyibona le lapho uyibona ukholwa. Amazi ukholo lokuvula amehlo ukubona le ngabona. Let me put it this way. Umama womuntu watshelwa ngoJesu othinta abantu. Athi iBhayibheli ngiyalifunda kodwa. Kwathiwa ngoJesu othinta abantu, ngoJesu uthinta omunye wasuku, uthinta omunye waluleka ingalo, uthinta omunye wavula, uthinta omunye wavuleka amehlo. Izwa statement samama uthi uma ngimthinta kufanele ubuze mama uthatha ubufakazi bokuthi uma umthinta uzophila. Faith is the evidence. Faith becomes the evidence of things not seen. If that one now you call in the book of Genesis, I think chapter number 30, ukolumbe lapho waqoqwa umkhwe wakhe. Ithi incwadi engcwele wathiwa nanti iholo lakho ufunani wakhetha ujawo wathi la mkhwe wami cela yonke le mabalabala neplane kube iholo lakho. Wathi umkhwe no problem bambonana umkhwe kwafusa iy'ngcebo zakhe wayiqoqa yonke into emabalabala egcekeni la wayihambisa uhambo la 3 days 3 nights so that this DNA is no longer in this yard. Ngeke isatholakala kulesi godi. Uma evuka uJehova ebona iholo lakhe alisekho lithi iBhayibheli wehlele emfuleni wagawula amahlavu waxebula amagxolo ezinti wakedisayina amabalabala wayibeka ngaphesha komfula wayesethi uma izimanzi zehlika sizophuza zibona la lesha uJehova uthatha ukuthi khona imanzi engamitha ngokubuka ihlavu. Faith is the evidence of things not seen. Uma azithola ukholiwe sonokufakaza obanele for possibilities. Faith is the evidence. The moment you find yourself believing, then so we ask you, okay, I have an assurance of what I hope for, and I have evidence of things not seen. Because ukholwa ukuthi kuzobanjalo. Ukholwa ukuthi if I were to write that apostolic kuleli verse lokuqala, now faith is the evidence, faith is the substance of things hoped for. Uma bekuthiwa namambhalo bekuthi now faith is a thing before the thing is a thing. Because until your faith becomes what you are looking for, what you are looking for shall not manifest. Until your faith becomes what you are looking for. Ukuze umuntu enemali esingomothi asiyothenga idatha bese ethi ngoba kuyena le mali seyisinkwa equivalent to that. Until your faith becomes what you are looking for, what you are looking for shall not manifest. Faith is a target of what you are hoping for. And isiluleko sami ngaba ukuthemba ukholo lungekho ngoba uyofuthembile ungazange waba yilokho okuthandayo. Make nje wanethemba sebenza ukholo. Make wathe manje kwakhona ithemba elivuka ukuthi lizoba nje ngifuna ukuba nje ngisebenza ukholo lolo letha lokho themba. And then verse number 2 they say it was their faith wakukholwa laba abadala but that gave them a good report.
my translation obtain a good testimony. Uthi losibhala uverse 1. Uyabona manje lisho uverse 1 une second thought about it. Thina sine-proof yokuthi the elders out of the above principle obtain a good report. Kamanye amazwi athi le nto yokukholwa nto wasimnikayo asayifuniseki sesineziqiniseko that it is a working principle. Losibhalela manje uthi njengoba sengithekina, now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things we do not see. Uma uthi le ndawo yizwa wephika wengabazi, we have a second thought, thina sifani nayo, because verse number 2, the elders obtain a good testimony, obtain a good report in engaging the above principle. So kuthiwa njengoba sinikezwa lo mgomoko akusafuniseke, sebenesiqiniseko sokuthi it is a working principle. Unikezwa into esebenzayo, kuthiwa igama layo ukho. Kuthiwa i-proof yokuthi iyasebenza ukuthi the elders obtain a good report. I wish I could work on that one. Now, amazi osogcina sifile kuleli verse lokufana. Now this is what the writer is saying. The writer is saying the principle given unto us, but there are people abayamukela kuqala kunathi. To them it was a test. It was a sample. Kodwa akisibona ukuthi le nto yokholo izosebenza yini. Bazothiwa senze kanje, asithathe le nto yokholo siyifake. Let me open my Bible. Yeah. So abafana babili khona uKhayini khona uAbel, wathatha le principle yokholo yafaka uAbel. Bazonikela and no check kahle iBhayibheli. Banikela kahle umuntu unikela ngalokho anakho. Abel unikela ngalokho, uKhayini unikela ngalokho. Washo ukuthi ngala komunye ukutest principle yokholo bese kuthiwa yena banikela ngokholo. So mathiwa wanikela ngokholo zimbili izinto ufawube nazo. Okokuqala umenikele ngokholo kusho wanikela ngalokho anakho, waze wanikela ngalokho athemba ukuba nakho. Because faith is the substance of what you hope for. So wabona ukuthi nginalokho waseqoqa konke okulingana nalokho anakho, wasebuka azoba nakho, waqoqa futhi konke okulingana nalokho azoba nakho. Bese kuthiwa and God was pleased. Awufuna wazi yini yabanga uNkulunkulu anyakaziswe umnikelo kaAbel. Akusiwo nje kwakunamafutha. It's a principle of faith that he engaged. It was not just an offering. It was faith. Now the proof of faith, the proof of faith is the result, not only just an action. And what is the result? uNkulunkulu wakho unaka umnikelo kaAbel. Ngoba ngicela ngathi inhliziyo yami izoqoqa umnikelo. You are very safe for that one. I'm giving you a principle. uNkulunkulu wakho unaka umnikelo kaAbel. Manje lesithekile esithi wawunaka afuni kube sengazethi sithi wayebuka. Because ukunaka kwakhe sikubone emoneni kamfowabo. Base bese uthatha isho wawunaka kanjani kanti? Ayikho uNkulunkulu usezulwini bamnikelela bobabili basemhlabeni bese kuthi uNkulunkulu wawunaka umnikelo kaAbel. Manje ufuna sizibuze ukuthi kwabona kanjani lo ukuthi unake umnikelo walo ngoba uNkulunkulu usezulwini. uNkulunkulu usezulwini lo receive inikelo yabo bobabili bese kuthiwa uNkulunkulu wawunaka kaAbel. Bese kubona lo ukuthi uNkulunkulu unakile azambulale unaka ngomnikelo wakhe. So this literally says after
enikele to an extent, hoping for he became. Inezodinisa uKhayini. Funa Yesu ukuthi ubone ukufikarisha. Ngoba lokunaka kusho ukuphumelela kwalo, kusho ukwanda nokuchichima kwalo. Wathi yasinikele sobabili kodwa impilo yalo ishintsha yonke. Yeah. Iyona connect unaka because his life changed. Ukade umuntu uvela because uthi uyambheka umfowabo abundance, uthi uyambheka overflow, uthi uyambheka uyaflourish, uthi uyambheka yonke into ehlangana naye iyachuma. Wabona ukuthi no uNkulunkulu unakile. So yini ebanga uNkulunkulu anako unikela kusemafutha ukhona. So uNkulunkulu wawunaka umnikelo into ngifuna session ifuna kwanda wawunaka umnikelo so much that even esefikile umnikelo wakho usakhuluma. Esefikile uNkulunkulu had to attend to his matter and make a judgment. Let's leave that one. Not only that, but from the verse we have read, which is verses number 4, this introduction, verses number 4, is together baby to must be verses number 5, I mean to say. Verse number 5 was to learn I'm a verse in phone, so literally this. Enoch. Yes, anyways, Enoch. In verse 11, Pastor show you 2 verse 5. By faith, Enoch was taken from this life, so that he did not experience death. He could not be found because God had taken him away. For before he was taken, he was commended as one who pleased God. Then verse 6 says, and without faith it is impossible to please God. Because anyone who comes to him must believe that God, he exists. And that is the reward of those who earnestly seek him. When you look to the verse, I'm going to read another 3 translations, then I'll be out of here. Utiwa, ukhona wathi uEnoki. uEnoki owahamba noNkulunkulu. Ukholwa uEnoki wathathwa ukuze angaboni ukufa akabe esafunyana ngokuba uNkulunkulu wayemthathile. Ngokuba engakathathwa ufakazele ukuthi wayethokozisa uNkulunkulu, kepha ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukuthokozisa. Ngokuba ozayo uNkulunkulu kumele ukholwe ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzi walabo abamfunayo. Because my voice is from the voice down. Uthi uEnoki wathathwa uNkulunkulu. Sisamambele lapho uthi hayi ukufa akubona. Bese kuthiwa akabe futhi esafunyana. So lo akabe esafunyana uthi sinike proof yokuthi there was no grave for him. Awuthi wathathwa uNkulunkulu wamthatha nabafike sebathathwa uNkulunkulu kodwa namathuba esingakhona imizimba yabo ikhona. Lo wathathela umzimba wakhe. So i-report ikhomba ukuthi bantu bamqalaza babesayixusana izimazana mhluwe hayi kwathiwa kutholakala ithambo lakhe akutholakala lutho base bebhala i-report ukuthi akufanele kusale kanjalo i-death certificate fanele iphume ithi i-death certificate you must take by God. uNkulunkulu wamthatha. Bese kuthiwa-ke
uNkulunkulu esemthathile esengasithola bese kuchaza ukuthi umthathele nayo afuna umthatha singazi umthathele kuthiwa wathatha ngoba uNkulunkulu wayethokozile ngaye. Right? Verse 5 wathatha uNkulunkulu wayethokozile ngaye. Bazalwane bami, bese uverse 6 asichaze ukuthi yini ukuthokoza kaNkulunkulu kuyini. Athi-ke uverse number 6 ngokuba ngaphandle kokukholwa awunakho ukuthokozisa. Manje ufuna ukubeleka ivesi la 6 lichaza uNoki. Levesi la uverse number 6 uchaza uNoki konke. Ngokuba ngaphandle kokukholwa awunakho ukwazi ukuthokozisa uNkulunkulu. Ngoba loyo kholwayo yibhekele loyo kholwayo umele ukuba khona ukuthi uwe nokuthi umvusi walabo abakufunayo. Yebo zaba kuthiwa Enoch walk in faith with God on the premises of 2 things. 1, God exists. Amen. Toma ukwazi yini inokhaya ikholwa uNkulunkulu akambonanga wayekholwa uNkulunkulu khona. In his faith in the existence of God, glued to God. What uNkulunkulu akekho umuntu ongakholwa to this level. Ingadlazana kodwa ngikholwa to this level. Abuya yethu. La sitshela ngokholo lomuntu ekholwa in existence of God. I'm living with a conviction ukuthi phakathi kwesi ukhowa maxesha wonke wawukhona ngakabi khona lutho walking in that revelation yokuthi umhlaba isenabelo senyawo sakhe izulu elihlala sakhe sokhosi ehamba naleso sampulo ukholo lwakhe glued to God. A good preacher says because of that relationship uNkulunkulu beno Enoch uthi une picture yaNkulunkulu ehamba noEnoch emhlabeni bathi bahamba bazixoxela before they knew bazibona sebehamba etracking senkobini wayesethi uNkulunkulu hayi bokusula amasaphili faith glued intertwined with God. Umuntu emhlabeni esibhalelwa ngayo owabamba uNkulunkulu. uNkulunkulu wazi wathi ithuna sakwazi ukugcina nomzimba wakhe. Wayekholwa yini uNkulunkulu? Wayekholwa ukuthi God exists. Hayi ngahlale phansi. uNkulunkulu wayekholwa ukuthi ukhona uNkulunkulu. Usho nje noma akanyakazi ukhona. Noma avele ukhona. uNkulunkulu wayengamazi uNkulunkulu ophendula umthandazo. Wayazi uNkulunkulu ohlezi ehlane somkhosi. So noma uyaphendula noma ngaphendula kodwa isihlalo awubazalwane icela ukukholwa uNkulunkulu that faith ukholo lwaKinomo kanti noma uyaphendula noma ngaphendula angiphakamisa amehlo esahleze esibhalweni I'm satisfied I'm content ngiyokuthola. Faith is only faith when it is faith in God. Ungathi uyakholwa ngoba esaphendula umthandazo. Asikulinde umthandaze angaphendula. Ukhale angasondeli. Ufane phansi angaphakamisi. Bese sibuza usakholwa na. Then we will take it from there. The book of Psalms says, "Yathanda wena Thixo." Uthulile athi nasebusuku ngeke umemeza kodwa wenza lutho bese mtshela uThixo athi I cry because all baba bethu bakhala wabezwa bakubiza wabakhulula bese ngihole namuthulile faith is only faith when you respect God. Akanyalazi kodwa uThixo akamphenduli kodwa uThixo angibona lutho kodwa uhlezi ngaloyo anginanjabulo kodwa uNkulunkulu
awusasesandleni sakho. Faith is only faith when it is faith in God. Ngoba loyo uza kuyo kumele ukuthi akhona ukuthi unguye. That is the reward of them that diligently seek you. Baba Bishop iza ngaphambi sobona nakusasa. God bless you.